ngivelelwe yinkinga we ngivelelwe yinyakanyaka ngivelelwe yinkinga we konakele kakhulu mntaka baba ngibona izwe nje lonke Nkosi yami hayi ngibona bonke abantu bagijima ngostability bathi siya downloada komanje kubi abanye bayangikhombisa ukuthi sesidownloadile sibuye nayo iphila and usebenze kakhulu noma ke bengingazi mina ukuthi ngisebenze into engazi kuphela sekuthiwa nje into ebabazekayo kanjalo bengazi ukuthi ngisebenzile njengazo zonke izinkabi kodwa ngibona sengathi abantu inhliziyo zabantu ziphezulu kakhulu futhi zijabulile kakhulu nami lokho kungijabulisayo ke ngiyabonga nje kakhulu kumhlaba nje wonke ngicela ukuthi beqhubeke bengisupport abantu besupport stability uma ihelela uma yonke into ithofoza kanti ke neveze mina ngasuke ngiveze konakele into amanone engiwaphethe lapha liyabhubha ngiyabonga kakhulu niphile nje uNkulunkulu angigcine ngiyathokoza kakhulu baba nina bakaZulu nina bakamdlekombane kuphi na kuphi la kufika khona lombukiso ngicela ukunethulela naye insizwa yakwaNongoma kodwa ezinze ngaphondini ngenxa yomsebenzi ustability umfokamvubu njengoba senizweleke ikhulumele isholo ukuthi uyathuka naye ukuthi le ngoma ishisa ikhotha mina ke ngimazi kudala kade washisa ikhotha kade ngisayefunda isikole nje ngihlezi ngibuka perform makuyimicimbi ngisho ngithi iyacula lenkabi kodwa manje beyingekho ngapha kuma digital stores ubungayitholi ngapha ku social media kodwa ke manje uyayibona ukuthi izinga likhuphuke kakhulu isikhona ngapha kuma digital stores uyangisho uyilalela nje sound uyayizi quality yayo ukuthi umuntu osemkantsha ubomve emculweni futhi italente eliphezulu kakhulu nale ngoma yethi vezeke ishaya ngama views amaningi ngapha ku YouTube lapha kuba Mdlovu insizwa nje esimkantsha ubomve futhi experienced kakhulu futhi eshaya ingoma nana iyayisholo kona kuyingoma yayo ukuthi hayi sengimdala engomeni baze bathi nginanyoka ileyo ngoma ayisho njalo utrack number 1 kule album ekhiphile ethi my yonke into kule album ke lensizwa ifeatureisha abaculi bafana nobuhle bedlozi uSimango yafeatureisha uMroza umfoka Fakude yafeatureisha uMzukulu umfoka Zulu yafeatureisha futhi nobonakele ke imfeatureisha kule ngoma esivele sidumile lethi iveze ishawe kakhulu le ngoma ngisho music video yakhona uyabona ukuthi iart into yozilahlwe kumfoka Mvubu le ngoma le album ke inezingoma eziwe u14 ngizocela nje ukufundela utrack number 1 ngicela uthi inyoka utrack number 1 kube umlozi kube ingoma ethi wangephula iqolo kwese kube uma yonke into ehambisana nomzukulu kube iqhude kube ingoma ethi wamuhle kube ingoma ethi impahla yakho kube ingoma yami featuring uMroza kube umakoti kube ingoma ethi iveze ngoba ivele siyayazi ke leyo ingoma esidumile kuyacaca ukuthi iyoshaya millionini views lengoma ngoba siphunde yaphuma kule album kube le ngoma ethi umkhwekazi ekule video ke eqaleni kwayo bese kuba ingoma ethi wamubi ex yami sengifisa ukuyizwa ke leyo ethi wamubi ex yami le ngoma ethi isidudle bese kuba ile ngoma ethi wangilayo mama ake silaleke le ngoma siyidownload siyipromote ishaye kakhulu le album iyatholakala ama digital stores asilande nje silande ngoba iciko leli eliushaya kakhulu ngempela umculo ngiyabonga